Salibona libukele emakhaya. Umalumvi lona sesihambe saphinda sabuya futhi. Mangabe usesemusha kule channel bengicela ucindezele i-subscribe button. Mangabe vele usula ekhaya cindezela i-like button njengenjwayelo nje. I-subscribe button wenzela ukuthi njalo mase sikusendela ama video ukwazi ukwathola ngokusheshsha. Ngihamba nesikhini samabhaca ke lana. Namhlanje indaba esikhuluma ngayo indaba yelobolo. Isikhini samabhaca. Sinenkinga lana. Kunalento ukuthi umuntu mhlawumbe mawungenzeka ukuthi ajole lentombazane mhlawumbe isikhathi singangonyaka kanje. Bese ezizwa ngathi unelungelo lokuthi ambize njengomfazi. Or mangabe kwenzeka ukuthi umuntu athola ingane nomuntu. Bese ezizwa ngathi unelungelo lokuthi ambize ngomfazi or amenze ngathi usewumfazi wakhe mhlawumbe izinto ezifana lezo mhlawumbe uthola ukuthi usemvimbela izinto ezithile mhlawumbe akasafuni ukuthi mhlawumbe akhululeke lo muntu abe free sefuna ukwathi umvalele khona njengomuntu engathi uvela usevele sewumfazi wakhe straight. Bengifuna ke abalaleli emakhaya bachazele ngendaba yokuthi umuntu kuze abize umuntu ngomfazi wakhe or mhlawumbe abe nelungelo lokuthi athi umuntu umfazi wami usuke sehambele iphi ibanga or iziphi izinto suke sezenzile mhlawumbe ezimnikeza igunya lokuthi athi lo muntu umfazi wami uyabona. Mfowethu leli gama nje lithi umfazi igama elibucayi kakhulu. Kangangokuthi mangabe kuthiwa sikhuluma ngamantombazane asazi isintu namantombazane akhulile emakhaya. Ngixabana kakhulu ngombiza ngomfazi. Ngombiza ngomfazi ngoba kufanele ukuthi ukuhambe uthumela abakhongi bakhambe oyicela intombi. Bafike basho-ke abakhongi bakubuka intombazane ukuthi yini abayidingayo. Bese-ke wena ukhipha lelo lobolo abathe balidinga ngoba kahle kahle ilobolo kusivumelwano phakathi kwemindeni yomibili. Bayasho abakubuka intombazane ukuthi badingani bese wena ukhipha lezo nkomo. Lenani lalezo nkomo abalibesile buka intombazane. Usungaqala-ke mhlawumbe lapho-ke uthi usunomfazi kodwa ke nakhona futhi mangabe ungakashadi phela ngabe umfazi kufanele nishade nalo muntu. Uzakhipha le nkomo uqede emva kwalokho bese kunasingana kuhlelwa ilanga lomshado. Lingakafiki ilanga lomshado kunjalo kufanele ukuthi wena nasingana abakubuka intombazane banasinge bayikhiphe intombazane ngosiko. Bayenzeleke umcimbi uthize kufanele ukuthi bayikhiphe ngawo. Thina-ke siye sibize ngodumo lenkosazana. Yenzelwe udumo lenkosazana ikhishwe ngapha bizokwazi ukuthi siwe ngale. Kusho ukuthi-ke uma ngaphambi kokuthi nje kwenziwe kwalo dumo lenkosazana kufanele ukuthi kuphume nembondo iye khona ngale. Mangabe sifikile-ke phuma-ke manje intombi ikhishwa kahle la isiwa khona ngale kini bese kuyashaya. Mase kushadiwe-ke hayi kusengasho ukuthi umfazi. Hayi nje ukuthi nje esikhaleni bese uthi hayi usewumfazi wami ngoba abantu babe badideke lana uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uthola intombi mayithola intombi mhlawumbe intombi ithi hayi awuthi ngiyokubonisa mhlawumbe umalume or u-aunt or ubani nje mhlawumbe umuntu ongathi uyamethemba bese ufika uyambonisa hayi i-boyfriend yami lena. Then umuntu azizwe ngathi mhlawumbe ngokuthi usembonisa abakubo mhlawumbe or intombi mhlawumbe amanye amantombazane futhi nayo khona akwenza lokuthi mhlawumbe mangabe mhlawumbe usumbonisa abakini bese ngathi uzizwa ngathi mhlawumbe usewumakoti wala ekhaya kahle kahle. Injani leyo nto kahle kahle mhlawumbe umuntu mangabe usumbonisa abakini unalo inilungelo nakhona ukuthi ungambiza ngomfazi noma vele makungakaze ukhishwe ukuthi ungakaze ukhiphe ilobolo nje ayikho indaba yawo kahle kahle. Mina mfowethu angazi ukuthi uhlangana kanjani nabantu bakubuka intombazane ungazange ulobole. Kwangiqondi nje ukuthi kusike kwenziwani lapho. Yangazi isilungu esinjani isingisi. Angiqondi ukuthi kusike kwenziwani uma kuthiwa akuhamba wena uyovela uyovela. Angazi noma kusike kwenziwani mhlawumbe umuntu usike eyovela ngoba ethi mhlawumbe akasisigebengu. Uzama ukubabonisa ukuthi noma kanjani angazi kodwa nje hayi angiqondi ukuthi usikuyovela ngakuthini. Kahle kahle umuntu akanayo imvumo mhlawumbe ukuthi mangabe mhlawumbe asithi ngiyajola nentombazane bese ithi hayi ngifuna ukuthi ukhona mhlawumbe ubabekazi mhlawumbe umalume ukuthi mhlawumbe ufuna ukubona umuntu engiphila naye mhlawumbe or engijola naye okwaleso sikhathi. Unayo yini imvumo ukuthi umuntu angayenza leyo nto leyo?
Ayikho. Hayi akulona usiko lwethu labantu abamnyama kahle kahle lo usiko lolo. Akulona nje usiko lelo kusike nje angiqondi iko ngithi ngibuza ngesilungu le. Le nto abelungu be-introduce ama-boyfriends wabo. Mhlawumbe thina sasi-adoptha leyo nto. Nakhona into zesilungu nje lezo ongekuyenza emakhaya. Alright. Isilungu nje leso engingasiqondi ukuthi vele sisho ukuthini. Angiqondi nje lento leyo mina vele. Kusho ukuthi kahle kahle umuntu kufanele ukuthi alobole kahle kahle ukuze abe uma ngabe ufuna ukwaziwa lapha ya wena vele thumela abakhongi. Abakhongi bazafike bakubike lapha yana bezwe izinto singane izibizo zangale. Ukulungisa leyo nto wena. Ukuze waziwe. Yona indlela ongaziwa ngayo. Iyo indlela ongaziwa ngayo. Hayi ukuthi lezi zimo asayidinde hayi ukuthi ungaqhamuka ufaka ijakhethi uzohlala lana ukuthi hayi ke nangu uphetheni uzofika uphetheni lapha. Angithi manje phela lezi zinto sesibona manje uthola ukuthi mhlawumbe umuntu sebemthatha bembeke ngemva kwesivalo ukuthi hayi uyazi sesiyamazi manje ubani ukuthi uphila nobani manje hayi nje ibe ngathi into engathi semthethweni kahle kahle maya abaningi angithi asiyitholisisi kahle ukuthi iwusiko lwethu abantu abamnyama noma isuke nje sekuyinto eadoptwa abantu babalekela ukulobola kahle kahle umuntu afuna ukuthi ingane yabantu bamnikeze nje imvume yokuthi azenzele umathanda ngayo. Hayi nje futhi ke hayi isilungu nje futhi futhi engingasazi mina ukuthi sihlangana nani esitheni ngoba mina le nto yokovela kubuka ntombazane ngiyazi esibhaceni lapho osikuyovela kubuka ntombazane mangabe intombi inasingana isayintombi isahlonda ngesibhaca ke awukwazi ukuthi intombi ayilali kubuka nasingana kubuka soko isoko lona eliza la ekhaya ukwenzela ukuthi uma ivuka ekseni la ilaliswe phansi kuzwa kubonakala ukuthi benilele kanjani izolo. Ngoba uma ngabe wayithatha la wawolala nayo kini ngekufanele ukuthi ngaphambi kokuthi iqhutshekwe kukhulunyiswane ngokuthatha kwakhe virginity leyayo ngekufanele ukuthi nikhulumisane kukhulunyiswane kufanele intombazane ikhiphe inkomo egezelwa muzwakini. Alright, okay. Ngaphambi kokuthi kukhulunywe into eziningi ngalo ndlela gcina kuba nzima ukuthi nikhokhelane. So kufanele ukuthi uze la uzolala la ekhaya wena ninekezwe indlu ethizeni nilale bese mawuvuka ekseni nje kube kundlala ucansi la ubonakala ukuthi kanti benilele kanjani ngoba kufanele ukuthi usome. Alright. Ukuthi la ebantwini ukuthandwaneni lana ukuthi usuke uyovela ngakuthini hayi angiqondi. Mhlawumbe omunye umuntu uzofuna ukwazi ukuthi into leyo kusoma mhlawumbe ungayibeka ngokuhloniphisa mhlawumbe la ukuthi umuntu understand ukuthi masikhuluma ngokusoma ukhuluma ngento ekanjani mhlawumbe. Uma sikhuluma ngokusoma ke ukuthi sikhuluma ngokunasingana ngocansi kodwa ongasondeli enkomeni. Alright. Awufike empahleni awufiki. Futhi nje ke intombi uma uyisoma igqoka iphedi layo. Alright. Kusho ukuthi udla nje emathangeni okay. Ngoba kusuke kuqondwa phela ukuthi umfana lo uyahluka. Kufanele ukuthi kuphume le nto ukuze lemhlukumeza ngezansi manje usondela nje la emathangeni uloko nje unethemba lokuthi mhlawumbe ufika ngelinye ilanga usondele la emathangeni kube kanjalo uzoqedela kodwa nje intombi uyisoma igqoka iphenti layo awusondeli nje inkomeni. Usonto ukudla nje la emathangeni kube kuphela finish ayikho enye indlela yenze ngayo. Okay, hayi siyabonga mfowethu ukuthi usicacisele lapho ngoba ngithi uyabona abantu sihamba ezinye izinto zesilungu sigcina sesingathi usiko lwethu athina abantu abamnyama. Silahleka lapho mfowethu. Silahleka lapho ngoba uma sihamba esilungwini ugcina usubona ngathi izinto uyenza ngendlela yakho ifanele ayifanele futhi ngoba futhi ke mina iyona nje mina njengomuntu mina ongikhwela emakhaya futhi ke engiqhuba isintu ngale ndlela engiqhuba ngayo angeke mina ngiye lapho. Uma ithi intomba ngihamba ngovela kumalume wayo kanye kuyise exactly into engayiqondi angiyenzi ngeke nje ngiyenze kwayilonto. Ngeke ngiyenze lonto leyo nje ngoba ngiyayazi ukuthi isilungu hayi exactly ngoba siyalahlana siyadudana. Hayi ke babukele emakhaya nizwile isikini samabhaca lana bekade ngisiphethe bengifuna ukuthi sicacisele kahle ngendaba yale ukuthi umuntu umbiza ngomfazi makutheni njalo iziphi indlela okufanele uzihambe
ukuze ufike endabeni yokuthi umuntu umbize ngomfazi wakho, or wenziwa kanjani ukuze ube nomuntu ozombiza ngomfazi wakho. Ngicela-ke usubscribe lapho uma ngabe usesemusha la ekhaya, or uma uvele usujwayele la ekhaya, shaya i-like button. Siyabonga. Amen.